back to Sunny Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with Mzansi Sophie Stories, and namhlanje sikhuluma ke ngezingane zesithembu show. Lena ke yakamseleku ibuyile ke bakithi, and people are talking la einkundleni ke zokuxhumana. Angazi, guys, mina ngedwa nokucabanga lento ukuthi izingane zesithembu ziphethwe umpumelelo kahle kahle. Umpumelelo nosine they are carrying the show, but ke guys, umpumelelo ishow uyikhera ngokuthi ke kumele kube njalo uintroduce amantombazane, uya igirlfriend entsha, uzwashada, or I'm not so sure ukuthi basebenzela ishow noma ngempela umpumelelo lamantombazane uyakadate. I don't know what is happening, guys, because mayiqala ishow, but okay, bengakasibiyona ke ingane zesithembu, bekade kusawu uthando nesithembu ngesikhathi ke introduce intombazane leya asanda kuyilobola. Akayilobolanga, actually wahamba ohlawula ngoba wayithatha umntombi bayo leya intombazane yakamakhanya, if I'm not mistaken. Kwaba ukuthi sekusele manje ke sekusele ke uTirelo kanye ke noVuyokazi. uVuyokazi wahamba last season wa introduce a new girl, yakacele nayo futhi yathi yona yey ngiyaphuma la ngiyashisa. So kule season guys uintroduce ke intombi enhle bakithi, intombi enhle sencane ishanga mehlayo, abathi ke uAmahle wakwabiyela, and abantu ke bamthuka bakithi ugirl, bathi hayibo sisi wena engazi uthi awuboni kahle hle ukuthi kwenzekalani lapha yana. Uthi ke omunye, you are 20 years old dating a father of 3 with multiple girlfriends, you didn't even give life a chance. Omunye introducing Amahle Biyela, Lion of Mzumbe's new girlfriend. Uthi omunye, some girls are stupid, you see on TV that other girls bayagoa because of umpumelelo on TV, and you decide you also want to go through the same. Anyway, go ahead ntombazana. Omunye kwathi not Amahle saying umpumelelo is kind and loving. Hayibo, kind and loving, guys. My girl, have you been watching the past season? Cause awukhonahali shem ukuthi ungathi wena umpumelelo is kind and loving. Hayi ungamane uyobuza ke oVuyokazi ukuthi ikhona yini into le, because even uTirelo guys ushila ukuthi yazini mina hayi shem ngilinde nje ukuthi inhliziyo yami ihile kahle bese ngiyashiya ke, because umpumelelo udlala ke ngabantu besifazana. That is izinto ezisho abantu we guys ukuthi umpumelelo kahle hle abantu besifazana kababoni udlala ngabo, and basola nobabumsele kubathi ke azange ke abe isibonelo esihle ke kwindodana ke yakhe. So guys, I don't know ukuthi ke wena ke uthini umbono wakho, but ke ugirl bakithi uAmahle cha uyambona Nkosi yami ukuthi nje uyazini she's beautiful, very beautiful, and umpumelelo izintombi zakhe uyithola ke ku social media. Abanye bayabuza ukuthi bathi ke abanye if ushuthi social media ngekho umpumelelo ngabe uyishima nakanantombi, azikho intombi nakwazi uyitholela zona nje ngaphandle ukuthi ayithole ku social media. Akahlangana namantombazana athanda nawo afuna ukwa introduce ekhaya kuba awabona wathanda, uhambe izibo nje lakhe yena la akha khona amanzi noma la ashela khona ushela la ku social media, because naye umugirl nawo uthi ke sihlangane nawo umpumelelo kuma DMs ami wese ngibiza ngo baby. Hey umpumelelo bakithi asazi ke guys, bakithi asazi, kodwa nje impela umpumelelo uthi cha uyashada njalo uyashada. Angazi usebenza umpumelelo guys, usebenza kuphi umpumelelo? Asazi ke bakithi, but ke next week siyazwa kuthiwa ke uTirelo lokho uzoreporta kumpumelelo ukuthi ingane akasayisupport ngoba ubusy namantombazane, usekhohliwe ukuthi ubaba. Asazi bakithi ukuthi ke le relationship yona ke izophela kubo, kodwa kuba sengazi ukuthi kumabiyela uzimisela impela ngoba cha bathi bayamthatha uthi uyamshada ke impela umpumelelo. Kasazi ke guys ukuthi ke uTirelo lokho uzoba i-part and parcel of ke lolu thando lwabo, le love triangle, ngoba ke uyikade i-part and parcel ye love triangle yakhe noVuyokazi kanye noMpumelelo ukuthi uyangena nakuleka amabiyela, kodwa mase qala se reporter engathi ke mugirl is not that happy. So yeah guys, angazi, but I do feel ukuthi hey kunobucontent kakhulu la kulento kaMpumelelo yama girlfriend ahlezwa introduce kunonke ama season. Ayasazi bakithi. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi uyavumelana noma Amahle methi ke umpumelelo is kind and loving. Bye.